Yize isizini beyiqale kabi kakhulu, uNozinto Siphosheni ukholelwa kakhulu ekutheni i-Orlando Pirates ingasithatha isicoco seBetway Premiership kule sizini. Amabhakabhaka aqala umkhankaso wawo ngokuhlulwa kulandelana iSekhukhune United neMarumo Gallants. Nokho ngokushesha bazijika izinto ngokunqoba okuthathu okuqondile. Banqobe ngo-1-0 behlula iStellenbosch FC, kwalandela okunye behlula iOrbit College FC ngo-1-0 ekhaya. Umgqiqo weqembu uqhubekile base benqoba ngo-3-0 ekuhambeni bedlala neChippa United eGqeberha. Kumasizini amathathu adlule, i-Orlando Pirates ihlezi endaweni yesibili ngaphansi kweMamelodi Sundowns. uShane uzakalisa ukuphoxeka kwaleli qembu, wathi babona sengathi belingadlulela kwelinye igxathu ekufuneni kwalo isicoco, ukugcizelela ukuthi isicoco seligi isona inhlosongqangi yeqembu kule sizini. Umdlalo we-Orlando Pirates weligi waphakathi nesonto neMagesi FC uhlehlisiwe ukuze kuhlangatshezwane nemidlalo yeCAF Champions League. Leli qembu lizobhekana neLioli FC yaseLesotho emzukufaneni wokuqala ngoMgqibelo eFree State Stadium eBloemfontein. Iqembu elizodlala nalo kuligi isiWelewele FC esidonsa kanzima, okuyiqembu elingakayitholi iwini kule sizini. Isiwelewele sisanda kushaywa ngo-2-0 yiDurban City, okusenze sehlele endaweni ka-13 kulokhu ngemuva kokuhlula okwesine kule sizini. Njengamanje i-Orlando Pirates ihlezi endaweni yesithupha ngamaphuzu ayisishiyagalolunye emidlalweni emihlanu, isele ngamaphuzu ayisikhombisa kulokhu kwiSekhukhune United, kodwa banomdlalo esandleni.